iSelect Africa TV update ngiyakubingelela mbukeli igama lami nginguSinenhlanhla. Amakhansela kamasipala weTheku amukelwe ngenhlokomo efika emzini kalo wayengumongameli wezwe umnumzane uJacob Zuma esigodini sakwaNxamalala eNkandla. Lamakhansela afika nemoto ebidonsa inqola ebinenkunzi ebomvu ekuyisona sipho okuvela ukuthi besiyonikwa umnumzana uJacob Zuma. Kuvela ukuthi lamakhansela abayobonga uZuma ngeqhaza alibamba ukubuyisa umasipala weTheku owacishe wahlwithwa amanye amaqembu ezepolitiki, kanti kusoleka ukuthi uZuma yiyena owasebenzisa ubudlelwane bakhe nomnumzane Philani Mavundla owumholi weAbantu Botho Congress ogcine ethola esokuba usekela meya wakhona eThekwini Metro. Mbukeli zibukele konke obekwenzeka. Nomuntu ovunayo athathe i-first fruit aye kumpristi omkhulu ayonikela ngayo. Yes. Abantu ke baye beye laba kholelwa khona. Nathi njengomuntu omdala kwi-African National Congress lapha kwaZulu Natal sibona njengedlozi eliphilayo. Sibona njengedlozi eliphilayo Nxamalala. Sithi-ke asenze into esymbolic samakhansela aseThekwini. Sithatheke isinqumo sokuthi kwisalary yethu yokuqala singenile kulomkhandlu ka-2021 kuya ku-2026 sikhiphe emaphaketheni sihlanganise enkongo nje thengwa amakhansela. Ayihlanganisele siyayithenga. Angimele uNxamalala ukuthi le nkabi ku-16,600. Ubefuna sikhiphe imali engaphezulu umnikazi wawo sacela ukuthi kanti ungasibulali phela. Ngoba sasithi name drop senzela ukuthi sikwazi ukuthi yiyo ke le Nxamalala ibona ingaka njena ibulela itrailer yokuqala kwamele sibuyele emumva siyofuna enye itrailer silethe sibe nokhisimusi omuhle kunuka igceke lonke leli kudla yonke inkandla ngoba siyazi kuyagcwala amakhisimusi abantu labafike bezothola ke nasi ke isifana sakho ke Nxamalala amadobela amaphuma ephela Bakela phambili mbukeli sekusule imanager ezo7 kumasipala iZululand District Municipality ophethwe yiqembu iIFP. Lokhu kwenzeka emva kokuthi umasipala noma abaphathi balomasipala becele kubo zonke imanager ukuthi ziveze izicucu zemfundo ephakeme abanazo noma abangena ngazo ukuze bathole lezi khundla. Kusule o-Deputy Director balemkhakha i-Disaster Management, i-Corporate Services, Airport Services, Local Economic Development, Human Resources kanye nemanager yakwa Fleet Service. Nasi istatement abasikhiphile. Izona ke mbukeli wethu sikuphathele zona usuku namhlanje. Sicela ukuthi ungene page yethu YouTube, like, subscribe uphinde futhi ucomment. Mina nginguSinenhlanhla le iSelect Africa TV.